Sanibonani wengane zakwethu ugodole okwankomgodolo umfana udaba ke niyalwazi. Hayi akubi bafana bakithi futhi soze kwaba kubi. La emkhontweni simile asinyakazi. Lalelani abantu abadidekile bonke mawuthi udidekile wozalana. Mawuthi nje uyilaba abakulaba bathi badidekile cha wozala khona into engifuna ukukutshela yona. Lalela nje okokuqala nje ngizoqale ngikusho. Uncamalala ziningi ivunguvungu zifika ngqi. Uyangizwa ukuthi ngithini uyazazi nawe ivunguvungu kudala zaqala zimlandela ivunguvungu namanje umlilo wamaphepha uyadlula nje. Kodwa ke ngizokusho kini ubaba uncamalala kulokho akusho eqala uma ngalesikhathi eqhamuka nekhaya elisha elifudumela iMK akakashintshi namanje kulezo thembiso zakhe akukho akushintshile kuphela nje ushintshe abantu ababethunyiwe befike ngeinhloso ezithize emkhontweni ukuthi bezama ukuzodestroya. Uyabona? So uma wena wathi mawufika emkhontweni wafika uhamba nalabantu ababezodestroya umkhonto bethi bazozama ukudestroya ngoba behlulekile, akunankinga. Uma ubona ukuthi lo ayezodestroy umkhonto useyaphuma kulungile angeke uzuvinjwe, ungamlandela nje ngokuthula futhi ngoba la emkhontweni asindawo okuyibona abantu abazolandela labantu abafike ngokuzodestroy umkhonto ilaba nababafika vele ngokuzodestroy abantu nje abafika ngokulandela izifiso kaNcamalala noma umbono omuhle kaNcamalala wokuvula umkhonto. Simile nje asindawo angiyazi into ekudida yini ekudidayo udidwa yini. Hayi ukuthi udidekile uma udideke uthi uyadideka ukuthi kwenzakalani kusho ukuthi wena uyazi ivision kaNcamalala ukuthi ngempela iyini. La emkhontweni asinyakazi bakwethu asindawo futhi sekukaningi nje ivunguvungu ziba khona umlilo wamaphepha lo sikhona sumkhonto asindawo sikhona la umkhonto usazohlezi ukhona. Yathi ingoma bahamba usosala sincenga sikhona la uma wazi ukuthi nawe wawukade ufike nalabade bezama ukuthi bazodestroy umkhonto cha ngeke sikuvimbe futhi ngeke size sikuxoshe ilungelo lakho lelo zolenza ukuthi hayi mina ngiyahamba manje. Hayi abafika vele balibona ukuthi ibhodwe lelade beyitshela ukuthi liyaconsa abakwazi ukulivula manje sebefuna ukuthi bedestroy umkhonto. Akulandelwa ibhodwe liconsayo la. Hlala phansi hlisa umoya ebese niyeka le. Uyabona mawusathanda ukuba kuma group WhatsApp nikhulume lapha indaba sisebenzela umkhonto njengamanje indaba zama group WhatsApp la okuhlebana ayisebenzi leyo nto leyo. Phuma kuleyo nto, phuma kuleyo ngqondo uma ufuna inhliziyo yakho ikhululeke ngoba kuleyo group enikiyo kunabantu abangalungile kuleyo group enikiyo. Leni ngiyimpela kunabantu obabona ukuthi akuwona umkhonto lo babefike ngeinhloso ezithize but still usahleli kuleyo group leyo. Uma ufuna umoya wakho ube right umoya wakho nje ube right phuma kuleyo group usebenzela umkhonto ngene egroundini uyeke indaba ze leadership lelapha phezulu ukuthi yenzani izolungisa. Mina nje ngila egroundini ayikho nje into engixakile futhi ngisegroundini ngigijima ukubhubha egroundini. So nje ilapho ngani zakwethu umuthi wena udidekile ungadideki uNcamalala eseza abuyela emkhontweni hayi wonke umuntu lo oqhamuke ezozama ethunywe ababathumile ukuthi hambani yodestroy umkhonto. Uma kuukuthi udidekile hayi angikwazi ukuthi mhlawumbe ucabanga kanjani ufuna kwenzakaleni ayikho into esididayo njengamanje. So umkhonto asishintshi asijiki forward ever backward never. Injalo nje indaba abafana bakithi. I hope ne understand asindawo lilo amaphepha lo sucisha leli cishe yonke lento niyalwazi udaba bye.